Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uphathulo isiXhosa kanye nesiZulu inhloso ukufunda ngamasiko noma isiko. Le video ngithanda ukuthi ijule, ngithanda igcine ifike nje kule ndawo ukuthi siyafundisana because kunento ebingidida mina kakhulu. Angazi ke ngabanye kodwa le comment bengithola yonke indawo la bekuphathelana khona ukuthi umntwana lo okamama umntwana owakumalume owakubo kamama. So mangibona le comment kaningi ngiyithola iwu-half because kimi bengiyifunda ingaphelele ngoba ngithola indaba yokuthi ubaba ungenaphi, ubaba wenzani, isigaba sikababa sithini, ngoba manje mangiyifunda nje ibisho kanjalo ukuthi umntwana lo okamama umntwana owakumalume. Benjalo ngenza ngevideo ngibuza nangudade, ngiyabonga kakhulu. Sengikhohle ukuthi igama nesibongo, i-comment yakhe le engiyifundayo achaza ukuthi kwenze kanjani. Uthi udade kwaXhosa umntwana wentombi ngowakulo ntombi, umfana uhlawula umonakalo, damages, wokungena ngezansi kwesibaya sikatata aphule ibele lentombi, not umntwana. KwaXhosa-ke indaba inguma wengane, hayi ingane. Guys, kukhona udade engabona ivideo yakhe ku-TikTok ukuthi angimkhumbule, umXhosa, ubaby daddy umZulu, ethi udade ubaba wakhe wayenqaba ukuthi kukhokha ama-damages, befuna ukukhokha kubo ababengane. Yazi ngangithi leya video ngifuna ukubuyela kuyona ngibone ukuthi u-part 2 uphelele ukuthi bagcine benze njani, ngoba phela manje ngapha ngesiZulu kubo kamfana bazoba nesazela sokuthi abalenzi iqiniso ngoba into yakaZulu ihamba nengane if usaluma wengane. Kunezinto lezi akufanele ukuthi beyiqede, njengoba nje sibona ubaba uMseleku enzela uMpilo noSnesi bebadala, ingoba kufuna kugcine kwenziwe ngalolo hlobo noma kugcine kwenziwe ngokomalume bakaSne nabakaMpilo. Angiqhubeke ne-comment kadade, ngibonge futhi kakhulu dade, mhlawumbe uma uzoyithola le video sisizile nabanye bazofunda. Uthi-ke umfana uma kuthi uyimisele ngentombi uyasho acele ukunyuka ngengalo, meaning ucela ukuyilobola intombi, nalapho umntwana akangeni ndawo. Kahle kahle ukugoqa la shuthi ngesiXhosa noma kwaXhosa kwenziwa njani. Ingane mayitholakale before umshado kuba ingane yakomalume, ayixabanisi futhi nakuzinto zamadlozi nezabadala. Mangifunda i-comment ayishoyo ngoba uthi ima kanjalo indaba yakhona le yama-damages nokulobola ayingeni kwaXhosa, ikhona ngapha ngesiZulu. Hayibo, manje nisidehiselani? Thina simemezela ukuthi why iy'nkomo zibahlulile, sikhulumela phela la egameni ley'ngane. Siyamkhipha-ke uma wengane ngoba sithi angeke bephoqwe ukushada, angeke bephoqwe ukuthi bebone ngokufana bengasaboni ngokufana. Indaba yengane ithini? Hawu guys, nanti njani? Simemezela into eniyaziyo ukuthi vele ayenziwa le, ngoba phela besiloku ngibuzile ukuthi mina hawu, uma ubaba uMseleku ngowakhe umntwana okuSne waze wabuza ubaby daddy kaSne wakhuluma naye, yini ingamdlanga le yakhe noSbindi? EyaSbindi-ke kahle kahle bekufunakala ukuthi yena uyakhetha ukuthi wenze njani ngoma wengane because ngesiXhosa akukho damages, akukho kulobola kwengane. Ingane mayitholwe before umshado iseyakubo kamama. Kodwa-ke uthi-ke ekugcineni imindeni iyahlala ixoxisane ukuze-ke bezwane, kodwa makuhambe kahle zonke izinto baba wengane uba nawo amalungelo. Kusho ukuthi bengayisiza ingane lokho ayisiza ngayo, kodwa ebe azi ukuthi ingane ibhilonga kuma wayo ukomalume. KwaXhosa-ke la, kanti ngale kwaZulu ngisho ngaba na-50 uma sikhona into ethi kufanele yenziwe ubaba wakho ngoba ibiza ukuthi isibongo sakho sithi lento iyavela, mhlambe iyakuhlupha,
uzoyenza ubaba wakho. Kuwukuthi-ke phela-ke abanye akusabi iy'nkomo njengoba y'bala. Abanye bayakwenza ukuthi kube trip, benzela ukuthi kwenzeke lowo mcimbi udlule. Kube ukuthi kuyaziwa ukuthi yenzekile lento ebekufanele ukuthi yenzeke ephathelene nesiko. Ngapha-ke kwaXhosa into ebhalwe dade icace bha. Ingane ayingeni kuzona zonke lezi zinto esiy'balayo ezenziwe KZN. Kodwa uyafika ukuvela ukuthi uwe osukhulelise intombazane, ulungise leyo part yokukhulelisa intombazane. Okunye nokunye akuyithinta ingane ngoba ingane itholwe before umshado. Mase kuba ukuthi kuyalotsholwa-ke nakhona lapho kuyaxoxwa. Awalandelani-ke yazi amasiko kakhulu guys, ngoba phela manje lana thina into esinayo makuphela masekelwa ngasemaphethelweni ku-season 2 sinombuzo wokuthi iy'nkomo beziyimalini. Uma sekwenziwe uSbindi eduze ubaba wakhe amasiko ewazi, esebona-ke ukuthi-ke nakhu umshado engathi uyamhlula, wayengayikhiphanga iy'nkomo zokukhokhela iy'ngane. Manje-ke engingakwazi-ke sekusala lana ukuthi-ke mayesekhulele kabili, okusho ukuthi ukhokhela ukuthi umkhulelise kabili uma wengane. Omunye-ke umbuzo lo, number 2. Number 3, njengoba-ke ingane phela ezakomalume iba njalo nje ayijike, why kube nenkulumo yokuthi ulobola uma wengane ney'ngane? Shuthi badidekile guys, noma yimi sengidideka, kodwa sengiyayithola le comment. I-comment-ke yenza ukuthi senze le video before le. Ithi comment, iy'ngane ezakomalume, iy'ngane ezakubo kalomama. Iphele lapho yonke indawo. Manje ngathi ngikhuluma iphutha nizoyibona ngoba nami ngihlezi ngibuza ukuthi manje uchaza ukuthini? Ubaba ungenaphi? Ngibona le comment kuma-pages amaningi. Nakhona kule channel ngiyibonile, kodwa futhi ngasala ngingazi ngoba mina eyami into bengibuza ukuthi uma imali ikhona, umseleko kwamphatha kabi ukuthi usethola abantwana abawu-2, ubaba wengane uthini indaba yakhe waze wambiza. Mase kwenziwe eyakhe ingane-ke usethini ngoba phela bekufanele mhlampe-ke besheshise. Ngase ngibanjwa-ke yinto yokuthi futhi abakwazi ukulobola iy'ngane bebe bezolobola noma wazo. Ngasala naleyo nto. Nina guys niyithuleke, sikhuluma ngama-damages, sinithule ngokulobola iy'ngane, niyithule. Hhayi, kodwa abanye benu guys badidekile, khona nabanye bebekhuluma ngama-damages kanye nathi. Khona wazi wathi amasiko akangawenzi makuvumelana nabo. Bakhona badidekile ngoba khona bathi shuthi amasiko owagcina ngoba kuhambisana nabo. Nakho ngesiXhosa ake ngisisebe about 3 kwaXhosa abaveza lokhu ukuthi isiXhosa sithi, kwaXhosa kunje. Yileya TikTok video udade wathi ubaba wakhe wanqaba ukuthi bemkhokhele. Kodwa angazange ukuthi iphelele indaba yokuthi ubaba wakhe wanqaba ama-damages ngoba ubaba wakhe ngaleso sikhathi bezokhokha ubekhulelwe. Angazi ukuthi yini angayivumanga, kodwa kwakumayelana nenhlawulo. Usisi umXhosa, ubhuti ubaba wengane umZulu. Kwaba la ku-comment section sikhuluma ukuthi why bengahambanga bayokhokha ukuze kwenziwe njengoba benzelwa osini njengamanje osini bami kuleyo nto. Size sithi thina hawu, kodwa-ke sibuye sibe nehaba nabo osini benzelwa bebadala nabo. Kodwa futhi sesibuye sibuka ukuthi ubaba wekhaya ohloniphekile esenzela igama lakhe, kanti akwenziwa ngesiXhosa kanjalo. KwaXhosa kwenziwa kanjalo. Nathula-ke guys. Hawu, anisitsheli kahle ukuthi into efunakalayo ngapha ukuthi ulobola uma wengane uyamshada. Ingane ayihlangene. Kodwa maseshada-ke umama wengane, ingane ihamba naye. Thina simile lapha kwinhlawulo nama-damages ngoba lokho esikwaziyo. And siyibuza ukuthi makuyikhaya elikhulu kangaka, why bengahlulwa iy'nkomo eziwu-4?
noma ngabe kuthiwa zingakanani, ngoba phela sebeyazi ukuthi ingane yabo iyahlehla mangabe iyahlehla, sebeyazi ukuthi izinkulumo ayisashayisani. Kanti vele ihamba kanjalo indaba yokuthi ingane ekamama, eyakomalume, ubaba wayo kuba ukuthi kuxoxe kwafikaphi. Ngiyabonga-ke because kule video ila ngifunda khona ngithola ukuthi kwaXhosa ayikho into yokulobola ingane, ayikho into yenhlawulo eqondene nengane, kodwa kulungiswa icala lokuthi untombazane usekhulelwe. Kanti ngesiZulu kuyoba yisikweletu. Kodwa-ke bakhona-ke abahlala nangesiZulu bengakhokhi. Abanye-ke kuyenzeka uthole ukuthi usemdala agcine emenzelile ubaba wakhe makuyinto edingekayo, ngoba phela abantu abafani, khona abaphila ngenqubo yamasiko, abanye abakulandeli kakhulu. Ngapha ngesiZulu ngisho ungaba na-50, mawuna-50 sekuxoxa ukuthi ilungiswa kanjani lento ebhekene nengane, usengaseyona ingane una-50, bazoba nendlela yokuyenza, noma bengasezufika phela ney'nkomo lezo njengenani lazo, bagcina sebeyilungisa mhlawumpe into yakhona ngemali ephansi, kodwa kwenzeka ukuthi kugcine kwenziwe. Kwesinye isikhathi kutholakala ukuthi uye lo olungiselayo ogcina ethenga lezo zinto mase eyidayisela ubaba wakhe ngemali ephansi ukuze amenzele. Uthole ukuthi uyo-afforda, isiZulu sona cha naso sinemdanti emide, kodwa nje isiZulu sinjalo. Ayikho futhi into ngesiZulu akuthiwa iya-expire, yiko kuhlezi kuthiwa iy'kweletu, amacala, ngoba khona kuningi. Ngiyabonga kakhulu dade, ngicabanga ukuthi bazoyibamba le comment njengoba nami sengiyibambile. Umntwana akangeni ndawo mayitholakale before umshado. Mayitholakale before umshado, into yengane imile eyakomalume. Shuthi-ke ubaba kube sekuxoxa-ke nawe ukuthi yena-ke indaba yakhe ithini, azi-ke eyakhe indaba ithini. Kodwa egameni lesiko namasiko, ingane kwaXhosa etholwe before umshado eyakomalume. Isicacile-ke i-comment, hhayi beyingidida ngoba bengihlezi ngiyibuza ukuthi hayibo, kwenzeka kanjani? Le comment pho kwangathi iyamvalela ubaba wengane. Nange udade ku-TikTok uthi ubaba wakhe wanqaba inhlawulo. Angisamtholi ku-part 2 naye, angisamkhumbuli. Kube ngiyamkhumbula bengizohamba ngiyombheka ngikhombisa ividiyo yakhe or ngithi niyibheke ukuze sithole ukuthi bagcine betheni. Inkinga-ke manje ngapha ngesiZulu, ubhuti uba nesazela, ngoba ngesiZulu ikhona nakhona isiZulu siyaphoqa ukuthi yenza kanje. Abe nesazela-ke sokuthi wenze okungekhona. Kodwa ngibona ukuthi uma ihlangana imindeni ewu-2 bayakwazi ukubonisana befike la abavumelana khona ukuthi lokhu-ke singazama ukukupintshisa or lokhu hhayi ngeke kwenzeke. Inhloso-ke yale video bekuwukuthi sifunde le ndawo because bengididwa yile comment, akukho okunye. Eyokushisa nomsindo, hhayi guys, ngeke ayidlule. Bengifuna ukuthi siyithole la ngesiko nangamasiko ngoba because iyangidida. Okunye-ke ngiyakholelwa ukuthi phakathi kwale mindeni ewu-2 izinto eseyiqondene nabo abantwana kuzoba i-private matter, njengoba kwaba i-private matter nasekuqaleni kwaze kwaba kufika i-TV show kwamasibona. Okuningi ngiyakholelwa ukuthi asikwazi, bazokulungisa nje ngendlela efanele, ngoba phela ekugcineni imindeni le enabantu abadala, akusikho ukuthi yingane zodwa edinga uvo lwethu or edinga ukuthi sikhulume kakhulu. Sengifike lapho engibona khona ukuthi kunabazali, kunobaba, kunomalume abakhulile abahlangene nalo mndeni, abaziyo ukuthi thina ngapha sithini, thina ngapha sithini, sesiyishiya lapho. Sengisho ukuthi masuzoyisa ngqo kuVuyo nakoSbindi siyishiya lapho ukuthi eyabo-ke iphelele nemindeni yabo. Lana bengizama ukukuthola ukuthi umntwana makuthiwa owakomama, owakomalume, iphelele lapho. Ichaza ukuthini le comment? Wangibekela kudade.
KwaXhosa akuna damage yengane, akuna lobolo lengane, isiZulu nje. Asho sikaZulu babethanda imali kakhulu ngoba yibo kuyakhokhwa. Kukhokhelwa hayibo, kuyakhokhwa. Ukhokhela ukuma egethini, ukhokhela ukuthi ugqoke. Asiyekeni guys, thank you so much for love and support. Ngiyabonga kudade, sengikhohle igama lakhe nesibongo, ngizolibhala la comment section. Waze waba isithando ngokuthi nje uyichaze kahle into, singangeni ey'ntweni ey'ningi singahlangani kuzona. Ngiyabonga kakhulu. Bye.